right awubonakala mfethu yini manje awuveli lana ngoba ngiyadlala ngiyabhayizisa ibuka phephethu awukuyaxoxa yebo bhuti usho manje phakathi inside manje phakathi inside asiqale ngokubalekile siyakhuleka bafethu asigibisa amakhanda asigibiseni amakhanda uNkulunkulu wethu namandla wonke nongoyise wenkosi yethu Jesu siyabonga moya engcwele kuseni ukusinyakazisa ebuthongweni bakho bokufa uNkulunkulu wethu engcwele bakhona ababelifisa ukubona lelanga kepha bona abakwazanga nathi esikwazile asihlakaniphile kunabo asikho ngcono kepha si-understand into eyodwa ukuthi kusakhona lento onayo ngey'mpilo zethu siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele wena osithanda ngitsho singakuthandi wena moya engcwele osithanda noma sikubalekela usilandele uNkulunkulu wethu engcwele wena osigqokisayo noma sikhumula thina ey'mpilweni zethu siyabonga uNkulunkulu wethu akekho njengawe impela uma singasuka kuwe asazi singayaphi ngoba amazi okuphila wonke afumaneka kuwe siyabonga Jesu waseNazaretha uthe wena ngezwi lakho ozanike kimi nonke nenisindayo nenikhathele mina ngizakuniphumuza siyabonga ekuseni siyabonga sophakama nokubonga nje uNkulunkulu wethu namandla kulesi sikhathi samaholiday egameni lika Jesu uhambela moya engcwele abantwana bakho eyibhedlela uNkulunkulu wethu namandla onke in Jesus mighty name emgaqweni moya engcwele sithumela igama lakho lona lodwa saziyo ngalo ukuthi impilo zabantu ziyaguquka uNkulunkulu wethu oyingcwele isikhathi sokuhlangana kwemndeni lesi uNkulunkulu wethu namandla abasebenzayo baphumulile kodwa kunabantu moya engcwele abalola impilo zabo eyibhedlela kunabantu abakade bahamba makubo uNkulunkulu wethu oyingcwele bese emgaqweni benza okwahlukahlukene mabona amandla onke manje sithumela izwi lakho kubo lapho bekhona ngabanye babuyise moya oyingcwele babone ithemba moya engcwele egameni lika Jesu lokwazana lokukhumbula amakhaya abo siyakhuleka namhlanje hambela abantwana bakho bonke ngabanye egodini zonke moya engcwele zasemhlabeni ubabusise ubavikele kuko konke egameni nasegazini lika Jesu amen yeah manani yebo bhuti usakhuleka kuvuka enye comment yenye indoda kunomunye umfowethu ekwafika la naye uphumile idakamizweni mafika wathandaza wathandaza mayethandaza wambona ukuthi lento isuka kuyena ngaphakathi why abantu abaphume idakamizweni le ndoda eziyathi i-comment yayithi indlela abathandaza ngayo abantu abaphume idakamizweni kuyasho ukuthi uSathane uxolokhu idakamizwa ziyinto kaSathane wena uma ungasichazela mhlawumbe why abantu abaphume idakamizweni babe nomkhuleko namandla kanje ngiyabonga kakhulu umbuzo njalo uyangithobisa kakhulu mina ngoku-understanda kwami bhuti wami ukuthi the more useyidakamizweni so ungaboni kodwa ngathi mina kwenye episode isitha sinamandla sine-tendency yokuthi sazi ngempilo yakho mhlambe thina sithi isitha sithatha njengomuntu olwa nathi noma ongasifunanga zizalwa cha isithi umuntu ozwanile noNkulunkulu ozwanile nomnikazi wabantu owaziyo owazi ngempilo yakho yonke njengoba noNkulunkulu azi ngayo inkinga yesithi ukuthi sifika kuqala kuwena sizophazamisa icebo elalikhonjiwe noma elalaziwa ukuthi lizoba njani ngempilo yakho so kungakuthusi lokho noma nami kungithusa kodwa i-understanding yami ukuthi ngathi ngelilanga ngixoxa istory ngathi mina uyazi ukuthi kwathi kubanjwe meeting ezulwini ngomuntu izulu elazomvakashela noma elazombusisa ngaleso sikhathi kwasho ukuthi isitha naso uSathane uneminyango yonke yokungena empilweni yomuntu ngoba waye umuntu kaNkulunkulu ngezimo zakhona wasiyaxabana noNkulunkulu so engizama ukucacisa ukuthi uSathane wa-attend i-meeting mhla kuzokhulunywa ngo-Professor Mkhize ukuthi somnika lokho empilweni yakhe uzoba ubusinessman uzoba uthisha uzoba ukuthi into ona ngayo isisa sasheshe sahamba kungakaphethwa ngempilo yakhe ukuthi okay somnika lezi zinto kodwa soqale simdlulise ezimene ezithile wabuya kuqala wazophazamisa icebo kanti i-conclusion yakho akayazanga ukuthi okay njoba kuthi uzoba uthisha uzoya esikoleni uyofundela ukuthisha for iminyaka emingaka akakuzwanga konke lokho wajaha yena ukuzophazamisa icebo lokuthi uzoba uthisha noma uzoba ubusinessman owaziwa izwe lonke so engizama ukucacisa ukuthi noma azi ngawe
kodwa masubuyelile kumdali wakho kumnikazi wabantu ila uunderstanda khona ukuthi kanti ireason yokuthi ngize ngikwazi nokuthi ngikhuleke kuyena amandla amaningi kahle kahle ngawathola kulezi izimo engangidlula kuzona. So njoba ukukhulekeka kwakho uzokube ngathi umuntu okwazi ukukhuleka kunabanye abantu, cha awukwazi. Amandla amaningi okukhuleka usuke unalento enhlizweni yakho yokuthi la ngidlule khona ngaba ngidlulanga ukudrive izinto odlule kuzona, ngaba ngidlulanga ukube angingenanga kuzona, ngaba ngikwazi. So ezinye izinto esithandaza ngazo ingoba si-understand ukuthi la ngiphuma khona kuyangikhuthaza ukuthi ngithandaze ngale ndlela, ngisho konke okuvaluisha indlela engisinde ngayo la ngisinde khona. So amandla amaningi ngisho ukuthi lithi iBhayibheli lami konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizwe ngecebo lakhe. Ukudlula ezimeni kwenza ukuthi wazi ukuthi ngizothini kusasa uNkulunkulu mase ngimbonga. So into nje economic bani leya up until you understand ukuthi ngidlulela ngoba uyakwazi ukumbonga nangento eyenzeke kuyisona. Baningi njengoba ngisho baningi abafisa ukuvuka namhlanje abavukanga, banemali yonke, abashoti njengoba thina sishoda sixakile, abanayo into ebahlumeza empilweni, banayo yonke into, kodwa wena udlulile. So unayo into ofanele kumbonge ngayo. Lokho kuyipower kukodwa ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi izolo umngane abe ngileli naye sengifonele kwathiwa akavukanga kodwa mina ngivukile, ngingenakho lokhu anakho. So ingakho ngithi mina konke odlule kukhona kune impact yokuthi umbonge ngalendlela ozombonga ngayo uNkulunkulu. Asiyazi thina but wena unento yokumbonga uNkulunkulu ebalekile kunayo yonke into nje. Ilokho hayi ngoba ukhona amandla khona imfihlo ekhona, izinto odlule kuzona ezenza ukuthi ube nento efounder noma eqinile yokuthi umbonge uNkulunkulu ngoba usuke ekudlulisela ngingadluli khona abantu. Hayi ugeqe amagula bafu. Cha ngoba sila namhlanje sizoxoxa nje. Akukho kuthena, akukho kubi nina besilo, kodwa nje ukuzosixoxela nengqinamba ezibhekana nawo wonke umuntu ophumile ezidakamizweni nokwenza kube nzima ukuthi umuntu ayigcine ewumuntu. Nanokuthi since wena usungumuntu ubhekene kanjani ngeziqu zamehlo noSathane ukusigcina umuntu njengoba umuntu nje namhlanje. Cha balaleli, cha yabo le topic iyangithobisa kakhulu. Ayikho itopic ekade ngangiyifisa ukuthi sizoyixoxa nabantu njengale. Ngiyabonga kakhulu abalali beMPT1 kodwa ngizokubonga lokho ekugcineni. Cha la into ekhona ngesidakamizwa ngizocela ukusho lokho. Usuke ngeke ngisho ukuthi ibhadi ngoba akukho kwenzeka without a reason. Usuke ulunye uhlobo lwabantu mekuthi uze wangena esidakamizweni. Kufanele lokho sikunderstand ukuthi unengane ekhaya singene esidakamizweni. Understand manje ukuthi noma ngabe ayisawadla ama drugs kodwa impilo yayo ngeke isaphindi ifane nalo muntu awumzalile. Bathathu kahle abantu engizokhuluma ngabo namhlanje. Bawu3 abantu engizokhuluma ngabo ngale topic namhlanje. Umuntu ongakaze angene esimeni kuma drugs. Umuntu ophakathi kuma drugs, umuntu osephumile kuma drugs. Le3 iyadingana ngezikhathi zonke. Lokho ngikubone kuvezela uNkulunkulu kule journey yami yokusukela ekuqaleni ngizama ukuyeka isidakamizwa up until kuze kube manje. Ngake ngabatshela abalende ngathi mina kuko konke mina ngibe nesambulo sokuthi kuko konke bengikwenza nokuzama ukuyeka ama drugs bekhona ebengikucosha. Ngikubona lokho manje iexercise engijwayele ukubhala kunani ngikhohliwe lisekhaya nje, kodwa ngokuthi izinto phela zisemqondweni zonke zibhalwa yimina ngiyakwazi. Umuntu ongakangena esidakamizweni usiza uyadingeka ekutheni abuke uNkulunkulu ukuthi kuphi la msindise khona. Umuntu ophakathi esidakamizweni uyamdinga lo osephumile ukuze am-advise ukuthi kuyahambeka kule ndlela. Umuntu osephumile usizwa yilabo bobawu2 ukuthi aba-advise ngendlela yokuthi kuphumeka kanjani wena ongakangeni ungangeni. So i-combination yomuntu
odila nomuntu oyisidakamizwa nomuntu nje ophilayo ongakangena esimeni ongazi ukuthi ama-drugs athetha kanjani siyamdinga ukuze abonele kulo ngenile ukuthi hey le mpilo kuyabheda umuntu ophakathi uyamdinga lo sephumile ukuze abone ukuthi cha lalela kuyaphumeka so lento sonke siyadingana le topic labantu abantu engikhuluma ngabo le ukuthi imfihlo ngoba ayi-understandeki ngibonga uNkulunkulu ukuthi mina namanje ngeke ngisho ngiyaxolisa ukusho kanje kodwa la ngidlule khona ngiyakhumbula mina ukuthi ngathi ngifika kunesi episode engayishuthala ngathi mina bhuti professor bese kuyichange yokugcina engase ngitholile ngoba ngibuka mina ifile yami ngibuka mina into esela esandleni ukuthi awusekhambe nobani kanti ngikhohle ukuthi mina njoba ngalethwe emhlabeni nginebhuku engalethwa nalo umnikazi webhuku sikubona mase uthenga ifone iphuma noma umuthi womkhuhlane uphuma nephepha elithile i-direction for use uphuma ne-dosage nomuntu umezala unjalo usuke ephume nento eqondene naye eyiphepha elingaziwa ke lona umuntu ophila emhlabeni nawe usuke ngalazi so engizama ukusho ukuthi ngokubuka kwami ngase ngitshe sekuphelile mina kanti i-chapter yomuntu owangiletha yayiqala ngalelo langa ngithi mina sekuphelile lithi iBhayibheli lami ngifuna labo asebekhathe la kuphela khona amandla enu ila kuqala khona awamandla so engizama ukucacisa ukuthi noma thina singabuka ngamehlethu ukuthi ayisekuphelile sabazali sisilahle ngisho ithemba ngoba kuyiqiniso ukuthi umuntu umedla isidakamizwa noma esesidakamizweni liyaphela ithemba bayamzama kodwa agcine sekuphelile ngoba izinto asuke ezenza zisuke ziphysical ziphatheka zikhulumeka zinobufakazi obugcwele kungekho ukuthi mhlambe thiwa wasizwa hayi mina bangisho ukuthi ngasizwa baze baphela abantu kwaze kwaphela yonke into enganginayo eyayingaba usizo kumina kodwa ngokuthi angiyilethanga noma iplan eyayinayo uNkulunkulu ngempilo yami akuyona le mina enganginayo ukubuka kwabantu kuhluke kakhulu kunokubuka kaNkulunkulu namanje ngizokuphinda lokho ngoba manje into eyipurpose kumina noma eyenza ukuthi ngifuna ukuphila kusasa ukuthi ngihlale nabantu abasedakamizweni akungisizi ukuthi ngiphume edakamizweni ngiqhele kubona kuzongibuyisela ngesivinini ngizobuyela ngo320 ngoba angiunderstand ukuthi mengiphethwe ikhanda ngizokwenza njani uthe uprofessor meyibuza iziphi izingqinamba esihlangabezana nazo one umuntu medle isidakamizwa noma kade isidakamizwa bhuti wami kuningi okushintshayo ngoba unento ukuthi ama difficulties empilo mase mfacer unento yena abeyenza ukuthi azame ukwaqhiba manje ngiyalinganisa nje akwesithi mina ngibhema ugwayi bengithi noma ngixabane nomuntu bengithi noma ngixaka umsebenzi wami ngiphume ngiyobhema ugwayi eminyango lalela ke mangwasabhema ukuthi leso sikhala sizohlala sikhona mase ngixakwe yinto bengazi ukuthi ngibhema ugwayi angithi manje ngiyitshela ukuthi mina ngisabhema yini ke ngiyenzayo ukuze ngisuse lokhu uzama ukugqima ugwayi ngento eright bengikhuluma noMoses sekuseni lalela into enzima la akukhona ukuyeka idakamizwa umuntu mefuna ukuyeka idakamizwa ayingayeka nakusasa ngenhliziyo yakhe inkinga ukuhlala ungasazidla idakamizwa ngoba phela impilo le ekuchallengeayo ngiye ngithi mina ngiyitshela mina ngikhuluma nabanye abalaleli noma nabanye abasedakamizweni uma ubhema idrugs usuke uyigwala lokuphila impilo ngoba unento wena ethi umuhlangabezana nomzima fanele uyibalekele ngayo ngikutshela manje ukuthi akukho okukhona okuphatheka empilweni yami fanele ngabe mina from day 2 ngabuyela ngo320 kuma drugs ngabuyela ngo320 indlela engangifacea ngayo impilo indlela engase ngisukile kulesimo engisona sengiyobhekana nompilo ke manje ukuthi okay manje mongawuthola umsebenzi wenza njani udinga imali ungayitholi wenza njani uginamacebo ebengikwazi ukuthi ngenza ukuthola ngayo imali ngiyalinganisa bengitshontsha bengenza something manje phela ngisakwenza lokho ngoba angiphushwa yilutho kodwa imali ngiyayidinga ngiyenza njani ukuze ngiphile impilo epure ngisuse wonke amacebo noma ngiyekile yonke into ephathelene nedakamizwa ngoba isidakamizwa siyi-umbrella izinto eziningi eyingaphansi abantu sifika nemithwalo yaso eminingi abantu abangayazi umuntu odla isidakamizwa manje angasidla ngoba esayithola imali meke yaphela ukuthola imali uzozama amasu sifika namazwi sifika nezipokanyana sifika nemimoya
ekuhlebelayo ngangokuthi ukwazi ukuthi usuke la uyofuna into okade ungayazi ukuthi bekuba ufike uyithola. So engizama ukuchaza ukuthi kuyi-umbrella lokho esikubonayo kuningi. That's why ngithi mina ukuthi mina ngicela abalaleli noma ama-family ukuthi abe afone mekunenkinga. Ngisuke ngingasholo ukuthi khona usize nginalo mhlawumbe ongeke ulibone. Ngisuke ngisholo ukuthi ngiyandinga mina nabalaleli beMPTV 1 ukuthi ningifonele ningibuze mase kwenze kanje kwenze kanjani, ngoba kuyangikhulisa ekutheni la ngikhona futhi ngisentweni right, ngoba kukhona abantu engifuna ukubasiza ngezansi. So njoba ngithe mina eqaleni abantu sobathathu siyadingana sonke, hayi ngoba mhlawumbe sithi khona usize sinalo, cha, sizenzela ukuthi siqede le mimoya namazwi aqhamukayo, ngoba njoba ngiphila nje manje kuziningi izinto engidinga ngumuntu, angisazenzi lezi zinto, sengifuna ukuthi ngiphile ngibe umuntu. Mengingayitholi kuba buhlungu kumina, kodwa nginalento ethi ngiyenza kanjani ukuthi ngihlale ngingabhemi. Mina-ke into engenza ngayo ilula simple, ukwamukela uNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu umoya, njengoba sasho ukuthi sazi ukuthi umoya i-drugs lidinga ukuthi uyilwe nemimoya. Umoya kaNkulunkulu uyakwazi ukuthi ukukhuze, uyakwazi ukuthi ukuthobise ukuthi lalela kodwa kuzolunga konke, ngoba ngiyakhumbula ngiwayiki lama drugs ngikhohliwe ukuthi uNkulunkulu wayengekisa ama drugs. Ngangiphila ezweni njengabo bonke abantu, kodwa nginayo intuba yokuthi usathana ngangena, ngoba ngangenza okungenziwa abantu abaphuma edakamizweni. Lalela mntaka baba, ukuthi useyidakamizweni niyazi nje ukuthi ulwa nomoya oyokubamba uze ungene egodini, okufanele ube nento okholelwa kuyona kini. Ngithe ngikhipha istatement iWhatsApp ilokhu status ngeni ngathi mina into esakhuliswa ngayo emakhaya umphako wethu. Mulahla umphako wakini uzolamba impilo yakho yonke. Ngiyalinganisa nje, akwesithi uphiwe lunchbox esikoleni, wahamba wena wayidla ebhasini, mhlabhlapha nje, yazi mekufika esikoleni ukuthi ibreak izoba khona, noma wena usuyidlile umphako wakho, into ozoyenza uzocela kumngani wakho, kanti lokho kuphethwe umngani wakho akukona okwenzelwe kimi, kuzokulimaza esiswini, ngoba ukudlweni uzobusukudliswa impilo. Njoba ngithi mina mulahla umphako wenzelwe ekhaya, uzowudinga impilo, uzolamba impilo yakho yonke. So whatever belief onayo owayikhuliswa ngayo ekhaya, muyilahlile empilweni yakho, angikhasala noma ngabe yipi, uzolamba impilo yakho yonke. Uzoba nento othi noma usufuna ukuba right ingakusuthisi ngoba walahla i-lunchbox yakho yasekhaya. Engizama ukuchaza ukuthi noma ngabe ukholwa ukuphi okholwa yikho, okusubscribe kukhona, kodwa mengukuthi ukhule ngakhe ekhaya, kuyimpilo, kuyi-lunchbox yakho yemihla ngemihla, okuze ongaze kudliwe ngisho na izizukulwane esizophuma kuwena, ngoba nawe njengoba uphila nje unesizukulwane esabelwe wena. Shiya lesi sakini, unawe njengoba uphila nje, it's either uyini la ukhona, unesizukulwane efanele siphume kuwena, unesibongo, unegama ekufanele lihlale liqale ngawe kwizizukulwane ozozala. Kuthiwa wayekhona uprofessor, umkhulu wami kwakuprofessor, ukhokho wami mina waye nento ukuthi waye uprofessor. So umphako wakho awulahli ngoba indlela inde, umgodla ozowudinga noma ngabe ungena kiphi isigaba sempilo. Shuthi lento ibuyele emuva ekuthenini iziyalo oyinikwa abazali mawuphuma ekhaya uye emadolobheni. Uma uke wafika wena wafuna ukuphila ukuzithanda kwakho, usithola ususenkingeni. Empesu uyabona lento eshoyo mina amandla ngalendlela ukuthi njoba ngithe umphako, okay, yabona njoba okay ngiqeda umatric manje ngeuniversity ne, ziningi izitori abantu abazaziyo, baningi futhi abantu abangakhuluma izitori umotivateke uzama ukushintsha, kodwa ngenxa yokuthi ulahle iyalo, ulahla umphako wasekhaya, manje ungeke ziseyisebenza iyalo eziqhamuka nami ubulahle isource yakho. Ngiqeda umatric manje ngeuniversity, yazi umuntu mehamba evasi uhlaliswa phansi professor anikezwe umphako, umama noma ubaba, iyalo ziwumphako wendlela, ngoba uthi noma sezikubambe zase-university, ma umuntu ongawulahlile umphako ziyabuya njengoba masulele njengoba zinjani. Mawulahle umphako endleleni uyalamba, ngoba phela i-university kuphilwa impilo yokuyiphatha, kodwa munomphako wasekhaya uthi noma uyiphatha kodwa ntambama awulali ungawudlela ukuthi uma uthini. Kunestory engizokutshela sona nje esincane, ngiyacela ukusixoxa le story. Kunomama la
wayithumela indodana yakhe indodakazi yakhe euniversity yofunda ongoye ne lo mama lo wayethi wayithumela indodakazi yakhe bayiphelezela kanjalo wayinika nje iBhayibheli wayinika iBhayibheli athi mntanami lokho ngiyacela ukuthi ukufunde njalo kube ukudla kwakho umihla ngemihla ayi kuqhubeka insuku kube mnandi kuye nje ya azwane nabangani uyapost uyabona manje ukuthi ingane nami sithi iyafunda ku right okay mekuqhubeka insuku ithi lengane ngokuqhuzuka kwesimo noma ngokuphila impilo entsha yokuyiphatha izimo ziningi imali ziyashoda nani athi ithi lengane ma yazi la nginenkinga aqale ngokuthi ma yazi nemali nenkinga yemali la ngishoda ngemali yegrocer nani athi uma umbuzo nje ayobuza uma ukuthi uyifundele kodwa incwadi engikunika yona mhla uhamba la ekhaya athi lengane hayi ngiyifundile ma athi uma hayi okay kulungile ngizokufakela imali hayi nanga impela ayifakela imali ingane iyozenzela izinto zayo noma ngabe mhlawumbe ayithenga kodwa anginayo ipicture lokho kodwa uma wayenza sure ukuthi ayishodi ingane ngalento esuke uyifonele yona alright qhubeka insuku kuzo ezuma ukuthi lo umntana mthuse usezwana nabantu uyaphuza esikoleni usehamba izinto indawo athi uma wayahlala edolweni ayikhulekela athi uNkulunkulu wami wena yazi ngengane yami akuyona yami ingeyakho nje ubuyithumele lapha uyoziqhakambisa ikusasa layo hayi ingane iphinde ifone ma yazi la kudingeka incwadi esikoleni kanje kunama class efanele siwathani manje incwadi anginayo ngibuka abangani bami athi uma uyifundeleni incwadi engikunika yona athi umntwana hayi cha manje ngiyifundile hayi kulungile mntana ngizokufakela imali kuthe kuhamba isikhathi ngiyayishoda indaba kuthe kuhamba isikhathi wagula uma megula uma womntwana iphinde ifone ingane ukuthi ugule sekusondela izinsuku zokubhalwa kwama exam okugcina sothi ngokuthi ingakwazi ingane ihlala ifone ingane ma hawu unjani ngeke kuthi usesibhedlela ngikwazi ngiyabhala kanje athi hayi kulungile mntanami uyashoda yini lapha ethi manje ngiyashoda badla ukudla ngisenakho athi mntanami uyazi ngisesibhedlela ngisebenza ngithi kodwa ngizozama ngizobona ukuthi ukwenza njani hawu wesimangele uyifundeleni incwadi engikunikeze yona mhla uhamba ekhaya hayi ngiyifundile ma incwadi athi hayi kulungile ngizozama ngizocela ubhuti wakho ngizohlanganisa ifamily ukuthi sikuthumele imali ukuze ungasiconcentrate ekuthena unakho ukudla uphase izifundo zakho unfortunately uma ngishonisha indaba wagcina sehambile emhlabeni ihamba ingane ibuyele kubo sekuzofihla uma wayo ayi ifihla uma kamnandi isokwenza unyaka wesibili euniversity ayi kufihle kamnandi kube nento nje ethi awuhlale kancane ekhaya ethi ukuhlala kancane ekhaya ibuye mhla sekuzoregister for second year ayi okay meyibuya izwi eTexini layo lengane ithi hawo uma wakho njoba yini ehlale ethi uyifundile incwadi mhlambe kunento nje eyayibalekile mhlambe uma wefuna ukuadvise ngento ethile ukuthi evarsity kuba njani idlengane ngizofike ngiyibheke lencwadi kushayile lo suku ifike university register kamnandi ingayibheki ikhathele kade iphuma encwabeni ifike ilana ngakusasa ekseni ifune lencwadi ingasayitholi la ithole khona ise wardrobe ngaphansi kweingubo zayo nje engasazazi engasayigqoki ifike ithathe lencwadi miyithatha lencwadi lengane ivula uyazi ukuthi each and every page eBhayibhelini lalencwadi kwakhona imali u200 rand ipage nepage mulivula kwakhona u200 rand le mali mawuyihlanganisa kwaba u48000 engizama ukuchaza ukuthi umphako owunikezwe ekhaya ubalekile kunezinto ozoyithola ngaphandle ngoba awazi kulo mphako yazi lengane le ithi ngangenge ngize ngihluphuma ma ngemali unyaka wonke kube ngangazi usikhona le mali ngoba ngangizolokho ngiconzula nje ngithenga noma ngikwenze ngangikwenze kodwa ngangizoba nento ukuthi imali nginike imali eyokugcina ngiconzula nje ngithenga inyembezi yayikhala lengane ikhaliswa ukuthi ayisekho umuntu engizombonga akasekho uma ngizomfonela ngimtshela ukuthi hey ma ngiyifundile incwadi ngangiqamba amanga mina engibuza uma ngoba wayengathi ukuthi hayifunde ngenkande incwadi cha wayengibuza ukuthi uyifundele incwadi kube ukuthi lokho engidinga kodwa kuyenzeka sengisho ukuthi umuntu owumzali noma umphako utholayo ekhaya ngiunderstande manje lokho ukuthi uyinto eksisiza impilo yakho yonke ngoba into okhuliswe ngayo ekhaya noma ungahlangana nempi kusasa uma methe lalela mntanami mawusoshada oshada intombi ekuthanda wena hayi ezoyithanda wena lalela mfethu make waseqa leso simo uzodivorce noma angikufisa ukudivorce kodwa uzoba nento yokuthi weqe umphako owawutshela uma wakho ngesimo yena adlule kusona ngekubuka so
ngikubalekisa ukuthi ukukholwa noma ngabe kuphi kwasekhaya ungakulinga ukulahle, it's either uma drugs noma ukho kuma drugs, ungakulahla umphaka unikwe ekhaya ngoba uzokusiza uzungene egodini. Ngiyabonga nje ukuthi mina into uNkulunkulu into ayenzayo kuningi engihlangabezana nosuku nosuku manje ngisuke unalento ukuthi okay uthi ngingawabhema ama drugs namhlanje kuphela, kodwa yazi ukuthi inkinga ohlangabezana ngaleso sikhathi noma ngalelo suku kusasa ngeyiphela zizophinde ibuye seziwuthunga kusasa, zizokutesta ukuthi wena ukephi. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi mina zithi noma zikhona izimo ngalento engangikhuliswe ekhaya ngibe nento ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi angidlulise kulasimo sayizona namhlanje uNkulunkulu sangakwenza. So angikhathali noma ngabe yiphi inkolelo nayo ekhaya, bogogo ngiza kunina manje nasi isimo senibhekene naso, make wayilahla leyo foundation yokuthi ukhuliswe ngani ekhaya ngeke uze ukwazi ukusurvive especially kulesikhathi sanamhlanje kulesimo kulesi zinto esibhekana nazo imihla ngemihla. So engizama ukuchaza ukuthi akuyi izinto esihlangabezana nazo ezenza ukuthi kube nzima ukuyeka ama drugs akukho nzima, kulula, kunento kodwa efanele uku-understand iwumoya lento, kufanele kube nomoya oyilwa ngayo ngoba inkinga ayiqedwe ukuthi uyeka ama drugs, inkinga zibuya kakhulu. Ngithe komunye umfana ephuma e-rehab, lalela bhuti wami, usuyolwa manje impilo yakho yonke. Ungene kwisdakamizwa izwa ngami ngixoxele, usuke usunesibhamu esidisguise sokulwa nempilo ngendlela eright mntaka baba, ngoba unento wena ephathekayo ukuthi bengila mina ukuthi ienga yami bengilwa ngezidakamizwa, kodwa manje sengizokwazi ukusiza umuntu one-enga ngingasazidli izidakamizwa, ngimlukuleke ukuthi ukuze ungangeni kule enga, ukuze ungangeni ungayithola usuwelela ilwa isidakamizwa noma ilwa enga yakho ngalento. Mina mfethu angazi ngizoyithini lento, kodwa ayisikho iperspective yempilo engeke ngikwazi ukuyi-addressa ngoba nginento mina eyinkinga kakhulu engangena kuyona ngoba ngithi ngibalekela izimo zempilo of which i-background yokuthi mawumuntu uyitshela ukuthi ayi mina ngizowabalekela inkingi, ngizokubalekela ukuthi mina intombi yami ingifebeli, ngizokubalekela ukuthi mina uma wengane zami wangishithela ngaze ngabhema ama drugs ngokuthi ngiyophuza utshwala noma ngiyobhema. Mase ungasawubhema ama drugs akuyeke ukuthi umuntu wayekufebela uzokufebela, cha, akuyeke ukuthi ekhaya uma ufuna into ungayitholi uzoyithola semkhami, cha, ngokuthi wawabhema wena yini into uyoyifunda kuma drugs kuyi-umbrella ukudla isidakamizwa, kodwa ziningi izinto. That's why ngithi mina I'm able for noma ingabe yiphi makuyi-phone call based on izimo zempilo, ngiyacela namanje ukusebenzisa ithuba. Angikwazi mhlawumbe awudingi ungazi, ngiyaxolisa ukusho lokho, kodwa into ye-perspective yempilo ngiya-understandisa ukuthi impilo ikanje, akukho okushintshayo mawuyeka isidakamizwa, kodwa into eshintshayo ukuthi uba ne-background yokusiza abanye abantu. Mfethu awukwazi ukuthi uyeke isidakamizwa ungakwazi ukutshela umunye umuntu ukuthi kuphinywa kanjani idakamizweni uqhubeka ungayiyeki idakamizwa. Ngiyamxusa umuntu ongena idakamizweni noma ngabe isiphi waphuma noma ngabe ingane yakho yacishe yangena, kodwa iba nayo into yokuthi lento akuthestisa yona uNkulunkulu ngokuthi acishe afake ingane yakho. Uzokwazi ukukhuluma nomzali eTexini noma emotweni noma emsebenzini ukuthi yazi ingane yami yacisha ngena iyayekiswa yini, uzobe usune solution yabantu abaningi wena ongayazi. Uma ungena esidakamizweni noma unefamily noma unomntwana noma unobani, leyo into ephathekayo, into evalid ngoba isuke yaziwa. Ngikhuluma kakhulu mina nabantu abahlekiwe abanezingane ethiwa ayikhohlwa yilo nabe enhlizweni zabo basekufaka ukuthi sebekhohliwe. Lalela ngitshela umntaka baba noma wena gogo noma mama, usuke unento wena, yeka umuntu oseyidakamizweni ozokwazi ukuyikhulumela abantu ongabazi ba-understand ukuthi nawe wadlula la, unhliziyo wakho ebuhlungu ungalali, wantshontshelwa ingane yakho yakuhlukumeza unkosikazi wakho, yabo into ezizaziyo nje ejwayele ukukhuluma abantu abasedakamizweni nabasephumile. Yonke leyo nto iwubufakazi obuphathekayo bokuthi umuntu mase ngaphandle kwedakamizwa angaba i-impact enjani enhle ezimpilweni zabantu abangabazi noma angahlangene nabo. Lokho kuyisambulo njengesithethelo uNkulunkulu nami ukuthi lalelaka ngiyacela ukuthi ube yilento oyenzayo kanje, angikhipha ngamanje ngoba sa-sign agreement. Mangasayini agreement noNkulunkulu, uNkulunkulu mungikhipha ngicela ukuthi ngisebenzele wena, ngicela ukuthi ngisize abanye abantu, kodwa uthi
enye ireason ukuthi ngikhiphe ke idakamizweni manje ngoba kuyiqiniso mina ngisho uNkulunkulu hayi ngoba wasayina nami agreement mina uNkulunkulu ubuka ngale kwakho yazi kuyenze ukuthi ufuna ifoni kanti ufuna ukushela intombi ufuna ifoni kanti ufuna ukubuka so ngizama ucacisa ukuthi uNkulunkulu ubona lo nto oyicelayo abuke ngale kwakhe mhlambe ngacela mina ukuthi uNkulunkulu ngicela ungeke isidakamizwa ngoba ngifuna ukusiza abantu ngoba ngempela ngifuna ukubasiza kodwa nginento yokuthi kahle kahle ngifuna ukuphuma wabona beyond lokho uNkulunkulu ukuthi noma mhlambe efuna ukubasiza abantu sifisa kodwa une-ego yakhe unokuyiphakamisa kwakhe ngizomyekisa idakamizwa kodwa ngijike sengimyekisile ngingamniki lento akade sivumelana ngayo ngifuna ukumbona ukuthi mina ukuphi ngisuke uNkulunkulu lapho usuke sekutrainela ukuyitshela kwakho ukuyiphakamisa kwakho ngoba uzothi masubasizile labo bantu uphakame ngabuthe yibo laba nje ngabasiza nami yabo so kuyiningi lento engifuna sisizane ngayo somphakathi weMPTV1 cause yonke lento it's a founder yokuthi we saving their future so wazi ukuthi nawe lapho okhomentayo kulelo hlelo wazi ukuthi noma ulibukayo we impact nawe njoba sithi we saving the future of Africa sithi we ufaka nawe lapha ekhaya so ngiyacela kakhulu ukuthi si understand lento imbuleke kuthina esingakabhemi ukuthi akuyona lento esisuke sibuka isuke sinikwe igama lokuthi udliwunga isuke sinikwe igama lokuthi lo udlitashi kodwa there is beyond more critical situations emenze noma ayitholayo me esedla leso sidakamiso ungathini kahle abantu abahlukumezeka kakhulu kuyona yonke lento osuyikhulumile abazali namalungu emndeni omuntu osuke seyidakamizweni mhlawumbe uma wakho mayeke kuxoxele iziphi izimo ezibhekana nomzalo nengane seyidakamizweni usuku nosuku kuningi kakhulu bhuti wami uthi uma ngangithi mengidla la ekhaya mengiphaka amaplate mase ngiwakhiphe mekuthi sasiba u4 ngiwakhipha abe u4 ngiyoma u30 minutes ngikhala bengaboni laba abantu ngikhalela ukuthi khona iplate engeke ngisaliphaka mina ngiyazi understand ukuthi sihanjiswa ukuthi ekhaya kudliwa mhlawumbe into engingenise esidakamizweni ukuthi ngithi siyalamba ekhaya kodwa akukaze uNkulunkulu akayenza iplan so ngizama ukuchaza ukuthi uthi uma ngase ngimanaza iplate ngingazi ukuthi la ukhona udlani right khona sekushiwo konke okushiwoyo ngayo nami ungithathela imali yami enkulu kunayo yonke imali uthatha into la ekhaya isidingayo kodwa ngangithi mase ngiphaka ngikhohle konke lokho kubo kwenzile ngikhumbula ukuthi mina ngazala ingane ekufanele ngabe ngiyayiphakela manje ayikho into ehlukumeza abazali nemndeni njengokuthi sidla isidakamizwa abafethu ngoba manje akugcini kuwena umuntu wakaZondi ohlale wakaZondi noma angaboshwa u25 years engizama ukucacisa ukuthi ukudla isidakamizwa ngingenze ngibe outsider noma ngikhishwe esibongweni sasekhaya angingenzi ukuthi inseka zamazi isuke into engihlangabezana empilweni uma wayethi uthi kumina ngangikhala ukube umcamelo wami unamazwi unomlomo ngabe ngiyakuthathela wona ngithi njoba usungaphandle manje usungasabhemi hamba olala nawo ukuxoxele yonke into engangibhekana nayo ebusuku inyembezi engangikhala ebusuku ngenxa yokuthi wena ngizwa amagama abantu ukuthi udla idakamizwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi manje useyiguqula impilo yakho kodwa engizozama ukucacisela ngikhalela bonke uma ehlale ethi mesikhuleka ekhaya athi ngikhulekela mina bonke abazali abanengane edlidakamizwa ngoba ngazi ngama kumnandi ukuthi ingane yakho mekunetha kuduma noma wazi ukuthi ikuhlukumezile ithatha ifoni kasisi wakhe ebizayo iyama 1000 noma kodwa mekwanetha umzali noma ngabe ubhuti wami ekhoneni lami ayipheli lento yokuthi engazi ukuphi noma ngabe usisi wami sengikuhlukumezile ayipheli lento kuyena ukuthi ngabe ubhuti wami mekunje ukuphi so abantu abahlukumezeka kakhulu ingakho ngathi mina ngelilanga it's more about ama drugs it's more about ukurehabilitate umuntu osesidakamizweni ngoba uyazi ukuthi
umuntu osedakamizweni mehambe yoshintsha impilo yakhe kuyadinga ukuthi nalabo abangawadli ama drugs izimo asuke esebafake kuzona kufana nokuthi bakwe addiction yokuthi babe nenhliziyo ezimbi i-addiction isifo esiphila ngaphakathi komuntu ngenxa yento aphila ngaphansi kwayo ukuhlukumezeka ukuhlumeza umuntu odla isidakamizwa lalela mntaka baba isifo leso ngoba asipheli ngokuthi ashintshe yena siphela ngokuthi ukulapheke wena ukhulume nawe izinto kade udlula phansi kwazo sadle kudakamizwa ngayo lowo muntu kuyisifo sokuthi noma ngoba manje masebuya mungayikhulumile lento nenhliziyo yakho noNkulunkulu wamtshela noma naye ekhuluma kahle ukuthi hey uyakhumbula seniyijokela nje angisho ukuthi kabi kodwa kunento yokuthi iyamlimaza lento yokuthi mebuya gadwe ngobani awusuke wamgadela ukuthi uzobuyela cha usuke unama insecurities wena ngaphakathi isuke ihleli lesifo kuwena ngaphakathi noma ngabe yena use right kodwa lento yokuphathwa ekhanda yokudinwa izobuya mhla ese right engasayidingi ukuthi ivele kuyena so njengoba ngithi isifo iyadinga ukuthi nawe ulashwe umuntu odla idakamizwa nayo into eyenzekayo udla idakamizwa yedwa kodwa kugula ifamily yonke kugula abantu abaningi ukugula lokhu okungekho njengaye okutreatwa in a different way ngoba yena usuke kufanele adetoxe nomqondo wakhe physical kodwa ukugula lokhu abafake kona yena kusuke kuseyinhlizweni zabo kokuthi ubani asikakamthembi njengoba kuthiwa ukuthemba akuthengwa akuthekwa ngokuthi mina ngeke ngifike ngizenzise ngithi mina imama manje ngeke sengi-right ngikukhulume ngomlomo lokho bazonginika ama-test ekhaya uyazi ukuthi ama-test angiwaphathi mebesalimele bona ngey'nhliziyo zabo angiwaphathi mina ama-test noma kufanele ngiwaphathi noma ngasazenza izinto kade ngizenza kodwa ngikuthi bona basagula ukugula lokhu owashiwa yimina ukugula abafakwa yimina ngaphansi kwakho ukuthi ngibe insecure ngigada into zala ekhaya ngibe ne-anger ngidinwe yabo kuningi ukugula okukhona okunye kwazi isidakamizwa but engizama ukucacisa ukuthi abantu sibafake ekuguleni okuningi kabi singabagxeka nje but nabo bayagula so kubalekile ukuthi lento le sithi umoya eqaleni mengikhuluma iwumoya wokuthi udominator la ekhaya uyi-umbrella ngizama ukuthi yabo anganoma nje idakamizwa siyi-umbrella kodwa izinto esiyishiyayo emndenini noma emntwini zingaphezulu kwalento esuke siyibona thina ngoba mina ngisuke ngiliblame drugs kodwa uma usanenhliziyo ebuhlungu ubhuti wami usanokuthi akasangithemba impilo yami yonke lesi sifo engamshiya naso mina ngokungena kwamedakamizweni uma unesifo sokuthi une-anger ubhuti wami umdala mhlawumbe uvakashayo noma umakhelwane noma i-family member evakashayo la ekhaya inesifo engashiya naso ngoba mina ngagulisa uma la ekhaya so une-anger yokuthi ayi wena wagulisa usisi wami ngenxa yale msangano yakho uyabona ukuthi lo muntu ovakasha ekhaya ngamgulisa noma ngabe kuthiwa la ekhaya sebeyangibona kodwa mekuvakasha iy'hlobo ezingazi ukuthi kwenzakalani la ekhaya sizoyifihla into zazo ngoba mina ngangitshontsha phela ekhaya isifo iyisifo lento kodwa eshiya izinto ey'ningi njengoba ngithi mina i-umbrella ikuvikela kula maconsi ashaya ngaphezulu kodwa muhamba le mvula esuke ila phansi iyakunetha engizama ukuchaza ukuthi kuningi okulethwa into ekuthiwa isidakamizwa angikhathali futhi it goes back to the community nabantu nabantu laba abangabhemi noma engenalo ilunga lomndeni obhemayo kodwa ngokweqiniso lokuthi amaphara emgaqweni ayababamba inkonzi agwaza abantu ayantshontsha ngene endlini kulelwe kubuyela back-ke manje kusho lokuhlukumezeka okwenzeka emndenini yabo bentshontshela imndeni yabo lethi ihamba izolimaza umphakathi wonke-ke manje ey'mfiso ngesikhathi usuvalelwe lapha ekhaya usuzontshontshela abantu angithi phela uyontshontsha ngamakhelwane kunomuntu mina esambamba inkunzi kunama-container sakhe sawantshontsha kuwona ayephilisa imndeni yawo santshontsha yonke into yaphela nya engizama ukuchazela ukuthi namanje mebesangibona wena wantshontsha ngikufuni ngabona thiwa usu-right kodwa nje mina lalela mfana wami yabo nje mina ngakudubula manje yabo engizama ukuchaza ukuthi lo muntu wamshiya ne-anger ngento awungene kuyona wedwa isifo lesi bangcwele isidakamizwa isifo nje esilimaza kakhulu engathi sakhuluma ngasathina yimpi i-world war le asiyinakile thina kodwa ngoku-understanda kwethu lento impi yomhlaba ayimpi ngoba ayilimazi ekhaya kuphela yabona lento ngiyayithanda into esho ngoba manje emphakathini sibolile
Ekushuthi kufanele ngempela ube nento orelaya kuyona ukuze uhambe ngalendlela le usuke usuyivictim kuyo yonke indlela ukulinyazwa ukuthi kuthiwa uyayidlalela lo usazobuyela ngoba manje bani understanding yokuthi umuntu kade yekile izolo namhlanje ubuyelile wena indaba uzongabuyeli sibe samza umfana wethu thina wangalunga indaba wena uzongabuyeli hayi nawe usazobuyela xa isiyekeni ngalaba thina bayeka ama drugs bawuye babuyele nginezinkulumo mina kanjalo abantu abakhomenta kanjalo so anginankinga nalokho ngoba nginesekelo ngibuyele kumphaka engawunike ekhaya nawe ungakwenza lokho kuzokusiza so engizama uqathisa ukuthi iworld war le kuzolinyazwa i-community noma i-Afrika yonke ngalezi dakamizwa ngoba izifo ezishiyayo ekuyasabisa izimo esingena kuzona ukuthi kudlengulwa ingane ngoba kufuna ukudlengulwa kweingane njengoba nje kuyinyanga yokuhluka kuyinyanga nje yokuthi abantu abasha GB bani abo impact yedakamizwa gender based violence yonke leyo nto isisekelo sayidakamizwa isekele saleyo nto idakamizwa uma ngase sibone ireason community yokulwa nezidakamizwa siziningi izimpi esingazilwa siyinqo ngoba njoba ngithi isuke isi umbrella mangase silwe thina ibackground yezidakamizwa kuningi esibhekene nakho namhlanje okungaphela ezweni lethu ngoba i-strike ngiyalinganisa nje i-gender based violence ukuthi kuhlukunyezwe ingane kubanjwe inkunzi kuneyindawo wazi ukuthi ama hotspots ekubanjwa kuzona inkunzi mase ubuyele emuva ireason yawo yonke lento mhlambe abantu asebenza manje abawazi izidakamizwa kodwa yaqalwa abantu ababephushwa izidakamizwa ngemuva ukuthi bayokwenza leyo laba ba ride iwave sebeqhubeka la kugcine khona abantu ababeyidlakamizwa iyimpi lento kwayithina kwamina ngilwa each and every day ngiyolwa ngize ngene egodini ngoba ngiyayi understand lento ukuthi angiwinile ngingakawini abantu abaningi base South Africa angiwinile ngingakawini impilo yami yakusasa ngoba ikusasa angilazo nje mhlambe lento engibhekene namhlanje izoba time 2 kusasa ngizokwazi ukuyimaintaina without isidakamizwa so impilo esilwa nayo uke wathi umunye wami ngifonela usebuyelile ngathi mina usebuyelele kanjani wangichazela ukuthi hayi inkinga yakhe lo uthe uthanda ubumnandi kodwa lento akasayithandi dash kodwa uthanda ubumnandi ngani mina hayi lalela ke ma indanga understand lo akakayi understand yazi usathi uNkulunkulu bafethu noma isitha uma sifuna ukufundisa umuntu personally ngesimo esithile angakubuyisela idakamizwa akufaka kukhiphe ngoba efuna ukufundisa wena bakuzama abantu basekhaya uphume ngempela but ngoba usuke nento afuna ukuyifundisa wena uzophinda ubuyele futhi either uzuyifundelewe up until uzuyifunde wena lento uNkulunkulu afuna ukufundisa yona ngayo lento sokungene kuyona ngoba uyakhathaza mina ngathi sengikhathazile sebeqede bonke abantu abangangisiza angeke ngisakwazi ukusizakala kanti cha it's not about bona noma bangangishiye emhlabeni kwakungekho ngabo into ayifuna ukufundisa uNkulunkulu yayi based on uSifiso Manani up until ngize ngifunde yila ngizobona khona ukuthi kwayibona lokusiza ababengizama ngalo lwaluyize lalingasho lutho babehlangabezana nento uNkulunkulu ayifuna ukuthi yenze ngempilo yami kade ngangizama ukuyeka sengizama ukuthi kuchazele baze bahamba kodwa uthe uNkulunkulu esengambulela ngayo yonke lento wasilalela angibahambisanga ngoba futhi into yenza ukuthi ngibasuse empilweni zakhe ngoba wawungafuni ukufunda uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa isimo uzalungisa isimo sakho uyakwazi ukuthi akususele abazali bakho ngoba efuna ukuthi kusasa ube umzali weingane eziningi ngokuthi ufuna ukuthi ukhulume nezintandane mina nginomuntu mina othi uma ngishiya ena2 wangishiya ena2 ena3 years baba wangishiya ena2 ma kwadlula iminyaka ubaba washona engakaqedi ngisho 6 months ukuthi uma simncwabile ngangihlala kamakhelwane kodwa manje njengoba ngikhuluma nawe uneyingane ayisupporta yena uneyingane une organization esiza abantu abangenabo abazali engizama ukucacisa ukuthi uNkulunkulu isimo sakho uyakwazi ukusebenzisa only the benefits of abantu ongakabazi yabo iconsistency yakho ukubekezela kwakho kule show eMPTV1 isize oSifiso Manani kuyalinganisa ukubekezela kwakho kunomuntu okulindile on the other side of the world ongamazi bhuti wami
ongasoze mhlawumbe wahlangana naye ozotshelwa ingane yakho ukuthi yazi ubaba phela wayineshow kanje nginayo inamba yobhuti owasizakala ngaphansi kweshow yababa angithole simsize. So whatever you do manje i-consistency yakho ukubekezela kwakho kuleyo nto ukuyinikela kwakho kuleyo nto kunabantu uNkulunkulu abazalwa namhlanje abathemba ukuthi bayosizakala ngaleyo nto wena oyenza manje. Ama-driving school ngiyalinganisa nje. I-driving school iyalethela ukuthi kufundisa abantu ngokushayela. Kodwa umuntu owayeqala wayengabe nabo abantu abazofundisa ukushayela imoto. Kodwa manje kunama-driving school awaziwayo ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayene-purpose yokuthi le driving school ibe khona ngoba kuney'ngane ezozalwa 10 years coming zifundiswe iy'ngane zakho ngokushayela. So yonke into oyenzayo, yonke into ekhona emhlabeni idinga ukubekezela ne-consistency nokumthemba leli thembo nalo ngoba kusasa izwa ngami kunabantu abalinde i-obedience yakho lokubekezela kwakho lokuhlonipha kwakho lokuthi wazi wena ukuthi mina lalela umuntu la ekhaya kadlaleli lokho kubekezela le nto osuke uyiyo kunomuntu ongamazi bhuti wami ongasoze wambona nangamehlo olethwe uNkulunkulu emhlabeni ukuze azosizakala ngale nto wena oyiyona noma ngale nto uNkulunkulu ayibeka kuwena. So ngiyacela nje njoba singene ezidakamizweni mangase sikhulume yenzeke le vision yethu esiqalayo bhuti wami ngiyazi mina ukuthi le vision ukuthi sibe nendawo yokuhlumelisa abantu ngedakamizo inkulu kakhulu ngalendlela ukuthi kuNkulunkulu akubekile enhlizweni yami nasemqondweni we-MPT1 kangangokuthi abantu abazophuma kuyona leyo rehab uNkulunkulu esimcela ukuthi sicela sisize ngayo kukhulu kakhulu. Yazi ngisola ukuthi obani abazosisiza nge-rehab uHollywood January phakathi nawo bathi bafuna sihambe ne-MPT1 siyonikeza izingane ama-uniform back to school. Lapho uzobe ukhona sifeso. Ngiyacela bafethu. Definitely ngizobe ngikuphethe. Ngiyacela. Ngizobe ngikuphethe noma kanjani. Ngiyacela. Hayi noma kanjani bafo. Ngiyacela bafethu. Hayi noma kanjani ngizobe ngikuphethe mfowethu. Izinto zenzeka ngendlela yazo. Yeah, kunjalo nje. Kade siphaphatha siguqe ebantwini sithi abajoin i-membership ukuze sokwazi ukuthi sihambele ikhole. Kodwa imvelo isikwenze ngendlela yayo. uHollywood uthi hayi sizohamba so asisadinge imali yokuthengela ingane ama-uniform bazosithengela ingane ama-uniform bazosigibeza cabanga nje mfethu sizohamba yonke indawo le sihambe sinikele ngama-uniform okwethu thina sizobe size ngakho sizobe sihamba ngohlangothi lokukhuza ngey'dakamizwa akukho okwakuvele isekhanda lami ndulo wemfethu ungaxoxa ukuphula ulimi yazi ngifunde late empilweni ngoba ngumuntu othanda nje ngumuntu othandayo nje ukuthi ngihlumenise isimilo sami ngikufundele ethi ukuthi mina uyazi ukuthi kuye yonke business elikhona kuye yonke into ekhona manje sibona ngezandla kunabantu abama-founder kunabantu abama-founder ngiyalinganisa sicela ukulinganisa nje ifone kunabantu abaqala ukuthi sifuna ukwakha ifone labo bantu abaqala ukwakha ifone akubona abantu abayidayisayo so engizama ukusho la ukuthi i-founder ibalekile ekuqaleni izinto mase kuba khona the second part yabantu abantu abama-distribution abahambisa i-vision yakho umhlaba wonke mase kube khona the third people abantu abayimarketayo into wena oyiqalile yonke into ekhona mangasubuze yonke ibhizinisi elikhona ilabo bantu abawu-3 ngikhuluma ngabo u-Edgars unabantu abathungela iy'ngubo zaka-Edgars unama-cashier unabantu abadayisa phakathi esitolo unabantu aba-advertisela unama-security unabantu abagade so whatever you do mu-understand ukuthi I'm a founder so empilweni kuzoba namuntu efanele ngibathole ukuze bangidayisele lento okay kunabantu efanele ngibathole abazongimarketela kunabantu efanele ngibathole abazongigadela lento le ukuze iye phambili you will be the most successful businessman you can ever imagine ngoba wonke lama perspective ebusiness lakho efoundation vele indikimba abekho bona ngingekho
abekho bona wena ungekho nawe awukho uma bengekho Yeah. so ngiyambonga uHollywood ukuthi aqhamuke nalento kanje engizama ucacisa ukuthi lento inkulu kakhulu bafethu inkulu kakhulu uzobona nje into esikuphathelwe next year ukuthi uNkulunkulu uyazumela senzele uzobona sinama organization sinama support group kule rehab ekhaya sinawo yonke into ekuzobe kuukuthi sisiza nxa zonke ngento eyisidakamizo angidlali impela mfowethu asethemba ukuthi sekuyisona isiqalo sezinto ezinhle yeah mhlawumbe nje sesisike lijikayo yeah ngokucabanga kwakho ngabe isizwe noma umphakathi laba babukayo njengamanje kunomuntu obukayo manje ngabe benza ngokwanele yini ukulwisana nezidakamizo bhuti wami yabo ngabe senza ngokwanele yini siwumphakathi ngabe siya all out ngempela bese sifaka u100 yini ekulwisana nezidakamizo ngokubuka kwakho yabo nje in my own ngiyabonga ukuthi uthi ngokubuka kwami in my own understanding in my own perspective yempilo silimazile kakhulu mesidla idakamizo bafethu kuyiqinisela imsula lelo thina esidlile idakamizo simoshe kakhulu saqeda ngisho ithemba kubantu ingakho sihlale sifuna ukubuya kuma platform manje uNkulunkulu awa raiser ngoba sinento yokuthi silibuyise ithemba kubantu singalibuyisi kuphela kubantu abadla idakamizwa silibuyise nakubantu abangakaze bangene idakamizweni ngoba njoba kade sikhuluma sithi silimele kunomuntu owantshentshelwa iskini sakhe sibizayo umuntu odla idakamizwa lo muntu ngakaphinda axole ngoba la ekhaya akazi azasho ukuthi la ekhaya akekho umuntu odla idakamizwa ilama bani angithanda ukusho igama lakhona ilabantu abadla idakamizwa nje bazosihlukumeza la ekhaya akekho lo muntu uhlukumezile akamthinti idakamizwa so ithemba lalahleka mase sifuna ukubuyisa isizwe as understand ukuthi kunabantu abalimele impilo yabo yonke futhi okungeke ukuthi ngokukhuluma kwami la emsakazweni noma kule TV abuyelwe ithemba ngokuthi uzwe ngikhuluma cha ekuzodinga ukuthi ingakho kungekho all out it because kunalabantu abangayi understand lento yobumoya yokuthi lento le iwumoya hayi ngoba into egibela phezulu kwempilo yomuntu hayi ngoba kahle ekufanele ukuthi sihlukumeze kanje emndenini uyabona ngase umkhuleko wami lezi insuku engukhulekayo nenguthanda engunxusa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu yenza isizwe sakho sibone ukuthi abantu laba abaphilayo bangenwe umoya wesitha yabo manje sisaqala leyo campaign lo mkhuleko singabantu ukuthi abantu ba understand lento ukuthi yini izwa ngami bangaphola bona ngaphakathi ukuthi okay lento shothi umoya uma somemezela ke sithi sicela ukushintsha isizwe that's when bengakwazi ukungenelela ngoba kwamanje basane inhlungu zokuthi cha soniwa thina futhi lento uyaganga nje umuntu odla ama drugs mina ngeke ngithi ngikhulile ngifundile ngingene edakamisweni uyabona ukuthi lo muntu lo wazi ukuthi wena osuke wenza leyo nto kanti cha usuke ungene umoya umkhuleko wami ukuthi izosebenza kahle lento umkhuleko wami uNkulunkulu mewuzwa kahle ngiyazi uyawuzwa kodwa mengase sibe broad nabantu abazothi lento uqinisile mfana akasiwe kusikhulekela ukuthi ba understand ukuthi iyini lento ukuze sipholise onembeza bethu ukuze makuthiwa sinento esifuna ukuyifundraisela for icampaign yabantu abazoyika idakamizwa kube ukuthi siya all out inhliziyo ibalekile ngayo yonke into kuyonke into esiyenzayo mengapholile inhlizweni noma ngawufaka u200,000 ngithi akwenza nge-rehab mengapholile enhlizweni yami ngokuthi ngoniyo umuntu odla isidakamizwa noma ngabe uma wami walinyaza umuntu ngeke izisebenze leyo nto ukhiye weyinto yonke esiyenzayo inhliziyo zethu hayi ngoba abantu bengafuni but professor ukuthi banikele ngeinhliziyo zabo ukuthi ngempilo yabo noma ngemali ukuthi kushintshe isimo sase South Africa noma umhlaba wonke cha hayi ngoba bengafuni inkinga abapholile balimele omunye uzeshe ethi lama parako mina ngagwazwa ngathathelwa ifoni uyabona leyo nto mase manje ngeke ekhiphele umuntu onjalo uthatha usenesibani saleyo uhlale ibuka lento uhlale ibuka ukuthi yazi lamaphara uyawanyanya nje ukwanyanya nje endleleni leyo umuntu uyekumshintshe ngomenze lutho akahlangene noNkulunkulu akamazi uNkulunkulu empilweni yakhe but uma ngase sinxuse ngikhuleke njalo umama belesini unfortunately angikwazi ukuthi ngibe
nento enibuka engikhipha izwe nje ngilikhipha but ngenxusa ukuthi uNkulunkulu wami ngesikhathi esiright wona uzokwenza abantu bayizwe into ngoba ngeke ngithi mina bomama siyacela bandla siguqe kakhulu ngoba ngiyibuka kumali lento ukuthi uma ulimele ngamlimaza siguqele kakhulu ukuthi mawunengane noma ungenayo uNkulunkulu akawuze umthandazo ukuthi apholise abantu abalinyazwa through idakamizwa ngoba singazama ngawo wonke amandleni mebengapholile abantu kufanele ukuthi siyadlala so ukuze lento siyenze ibe sealed asiqali ngabantu sibakhule sithi sikhulekele nezingane zethu sikhulekele nabantu abalinyazwa izingane zethu through isidakamizwa so hayi ukuthi ngoba bengekho all heartedly ukuthi sisizakale noma kube khona into enhle enzekayo ingoba abalimele kuphela nje mangase baphola abantu siyamnxosa uNkulunkulu abapholisi abavezela ukuthi eyini lento siyazi thina ukuthi kwakusasa kungaba necampaign esuka la iye goal ngokuthi abantu sebepholisi sebe-understand ukuthi lento yini engaba successful ibe nemthelela ibe nayo yonke into ongayicabanga impilo yethu yonke nanokuthi since idakamizwa zowumoya kanje angicabanga ukuthi nawo umoya wazo udlala indima ebantwini ekuthenini belale cause sethu balela abantu futhi abe kuvala umgaqo livala itheku thaqo wemfethu lento uhulumeni abanjwa ngamasende kuthiwa manje wemfethu lalela akwazi ngathuleka kanje ayachazela mfethu yabo nje wakati yabo lento le so I understand ibroad isinikezwe igama lokuthi i-drugs bafethu isinikezwe igama into masinikezwe igama isuke powerful kakhulu ngoba yabo mase ngithi ngivula icampaign manje mina kunabantu kubantu abawu5 uyedwa umuntu ongaqhamuka athi asiyenze lento ngoba lo moya usubakhungethe usubenze babone ngathi sekufanele babenze uyazi ngitshela ukuthi mina kunabantu abasethenzelwayo manje abantu abadla idakamizwa ngoba banika imali encane futhi ibhizinisi aqhubeki uma lo muntu engekho ulahla lento yokuthi abone umuntu ngoba angazi uthanda ulatha umoya ukathe kalendlela ukuthi ungabhema idakamizwa ukwenza ubone ngathi lento ufanele lo mfana bela angisize alright kahle iqiniso lithi ibhizinisi lakho liyahamba ngoba lo mfana uyaxovela ngiyalinganiswa ama blocks umleke imali right futhi bakhuthele bayazi kodwa uyazi ukuthi umoya wenza njani ukwenza ukuthi uunderstand ubone ngathi hayi kufanele lo abela kufanele abe nje kunabantu engakutshela ngawo mina abazi ukuthi amaphara sebuwavubelile iphara seliyinto ekhona abakwazi ukuthi sekuyinto ekhona sekunormal of which lokho umoya loyo umoya uunderstand into ebhedayo into nje iumoya leyo yabo into ekunderstandisa into errong mfethu kuzidlula umuntu elele mfethu edakwezi idamu zacishe shayiswa izimo inormal kanjani emehlweni abantu leyo nto leyo angithi ngize ngibuka yazi ngithi ngenhliziyo mina ngithi ngihleli nabo ngize ngithi hey nathi into inormal bo iyezwa isiyaphenduka into ephilwa iyaphila manje yayibona lonto ngenxa yokuthi umoya kuyaphila mfethu umoya uyinto ephila uma ungena kumuntu ngoba umuntu uyaphila umoya ilento yokuthi ngingene kuwena ngoba wena umuntu uyabonakala uyaphila ngingene ngisebenze ngawo so into ephila kanjalo umoya bafethu into ngangasho ngeke ubone qhamuka nguphi ngeke ubone oqhamuka gogo omdala umoya wokuthi athi miyekeni lemfana lo uyangisiza kabi ngoba ulomoya woku-understand izinto ezibhedayo esiwukhulekela engicela siwukhulekele siyisizwe iwona oqala ukuthi wenze izinto ezintsha emphakathini wethu umoya sizwe sini lesizwe isizwe sabantu abamnyama ekuhlale phansi kwathi okay ibhamu la sebeyazazi sebeyazazi ukuze sizoqeda ngekusasa labo sizokwenza kanje sizoletha umoya nje lento yimpi ekufanele sile ungayithathi kancane ngi-understand mina yabo umuntu oyekile i-drugs umuntu ofuna ukuphuma kwi-drugs uya-understand into engishoyo ukuthi ulwa impilo yakho yonke uzohlalulwa so siwenza kanjani uhlala uwina ezinye sifanele sikhulume lezo esingeke sikwazi ukukhuluma nomuntu ongakaze angene esidakamizweni yabo izinto ingakho ngithi mina unenhlanhla umuntu oyoba i-part and parcel yalolu hlelo ngoba namanje ama-subscribers nje mangase uthi uyasubscribe manje kulolu hlelo uyazi ukuthi unenhlanhla ngoba uraise abantu uNkulunkulu abazothatha lolu hlelo noma impilo zabantu babeke kwelinye izinga angifuni ukuthi ngamandla ethu but ngifuna ukuthi ngamandla kaNkulunkulu ngamandla abantu esibathembayo ezinto esizithembayo emakhaya ngiyazi mina ukuthi sekuyipicture yami sekuyivideo sekuyadlala ivideo yami ukuthi in 2 years to come yini
sifisa umane into engakuthathela nemgaqweni ngikusondeza kulolu hlelo ngiyokukhulumisa ulokhu ufika kancane uzothi khona into enzeka kuwena ngangikutrainela into kanje ayikakabibona ivibe lami lithi lokho amehla ngakakuboni nezindleba zikakakuzwa eyakuba yikho into oyiphathe and parcel yayo usubscribeile uregistrile i-membership form yala yazi ukuthi ukhona impact oyenzayo ngoba mina ngaba ngihleli la kube wena ukho lapha ekhaya ngaba ngihleli la ngikhona kube awulaleli MPTV1 so ngiyakhuthaza ukuthi njengoba usuqalile i-first step yokuthi ujoyine ube nento ethi bangena kanjani ezidakamizweni qhubeka ungabusayibamba ntakama ngoba omunye wabantu esizobe sesibabonga in future ngalento uNkulunkulu ayilethele azoyenzele MPTV. No hayi siyabonga yazi wamanana ngeke ngahamba ababukeli beMPTV1 nama subscribers anokungenzela imhlangano nabantu abasuke becabanga ukuthi bengaba usizo. Yazi mfethu unomuntu osebenza kugovernment ngikhulume naye ngicela ukukunika inamba yakhe mfonele ngimtshela ukuthi uzomfonela ni set up appointment ngimfonela umuntu aphela set up appointment. Yazi mfowethu ngizokutshela isimanga ukuthi kubona bonke mhlawumbe laba abawu5 esenye ngahlangana nabo noma kubhekwe ku6 7 8 yazi labantu kubekwa abantu abanganayo ivision uqashe wabekwa nje esikhundleni uhlela ufukwe yazi lenyoni ethi ufukwe ehlele ngenawo umsebenzi ufika uthi uma umbuka kanje ubhekana naye ngeziqu zamehlo uyibona ukuthi ayikho ngibona la ayikho phandle la phandle futhi sizwe ukude ukuthi silunge kumele uthi mawufica umuntu mfethu obekwe esikhundleni ufica ibhubesi mfethu understand lento ngiyakuzwa kumele uthi manibhekana ngeziqu zamehlo uze ukuthi ngibhekene nebhubesi yabona ke manje uma ngifika ngibhekana nalo muntu ngeziqu zamehlo ngivele ngibe ngaphezulu kwakhe mina ngibona ngivele ngibothi no mfethu ayikho into engilethelwe yona la omunye mfethu ngeze ngambuza ngathi mfethu angisakhalela ukuthi kuthiwa niyasiza ke manje why ke izidakamizwa ningazifaki under disaster angithi uma njengamanje ngasuka isiphepho siwisa izindlu kunento government azoyenza special ekuthiwa disaster kumele kuphume imali njengamanje disaster leyo kuphuma imali eyokusiza leso simo leso nazi izingane kade zidla ama chips kuthiwa anomuthi ziyafika neziyagula leyo nto bayithathe bayifaka under disaster with immediately effect kwakhishwa imali ukuthi kumele kubhekelwe leyo mndeni nanokuthi kubhekwe leyo nto leyo ukuthi iyini eqhamuka why idakamizwa zingafakwa under disaster ekubeni idakamizwa lapha eSouth Africa it's a pandemic ngeza ngibekela ngalelo gama ngathi it's a pandemic ikhona nekhona ngathi ngisho singaphuma manje mina ngeke singaliboni iphara la sekunormal manje wangichazela izinto ezinde ngesingisi mfethu ezazinginyanyisa nje phela ngiwuZulu ngizizwe nje ukuthi yazi uyanginyanyisa lo muntu lo ukwazi ukuba nencazelo yokukhuluma into enjengale why lento ngayifaki under disaster mfethu kudilwe nayo ngempela manje ukuthi ngempela kunabantu abakhathalele ifuture lesizwe lesi. Ngiyabonga but professor nakho nje ngaxoxa iphululimi nakho ngicela ukukushoka mhlambe engicela kubalale mhlambe kuyibe i-challenge ayikho into ezosiza engeke iphume ezandleni zethu usizo sizolithola market thina sabhukula sayiqala into esifuna ukuyiqala ayikho into balaleli ngiyacela abandla ayikho into esizoyithola ngaphandle kwenu uhulumeni ngabantu mfowethu abantu uma bengasukuma bona kuqala uma singasukuma kuqala sikhombisa ukuthi okay manje siyalo njoba nje wena uyitshela ukuthi wena wedwa obukele noma usaklapile mangase kuba wena enhlizweni yakho noma ngabe yini oyifunayo lento singayenza akuthatha ukuthi wathi umunye ubaba every good idea start crazy at first ngathi ngathi kubulimana ukuthi singaqeda thina isidakamizwa noma singaqeda eThekwini lonke isidakamizwa lilingaka kodwa iwubudomi leyo nto kodwa uyazi mase siqale kunemigaqo esingaba sure ukuthi okay manje isidakamizwa asihambi la kunalento enzeka sengichama ukucacisa ukuthi akukho esokuthola uma singahlangani ngoba sina sesahlangana saba indlebe saba amehlo okubukela abantu how did I end up in drugs sesize saba nento ukuthi hayibo idatha lami noma emsebenzini ngiyabukela la ithina abantu abekho abantu esizokwenza ukuthi isizwe seSouth Africa sishintshe noma umndeni nomakhelwane onengane lesidakamizwa ishintshe wena nje obukayo wena osubscribeile wena othola isikhathi ukuthi ube nalohlelo lalela kuzoqala ngathi ukuthi yonke into esifunayo yenzeka and inkinga enkulu yazi enokwenzeka
uthola ukuthi umuntu uyangifonela ethi mfowethu kade ngaliqala uhlelo lakho ngiyabonga lingiqwashisile sengize ngakwazi ukuthi ngibambe ingane yami ukuthi seyidakamizweni hawu usuyibambile mawami bhuti wami uthatha omunye uyakhala uyijoyinile yini membership lutho mntana nami ngizoyijoyina namhlanje hawu mase kumele ijoyinwe ngoba sekukhona isimo usunenkinga into obungayijoyini ukuze sizokwazi ukuba namandla okuvimba ukuthi lento ingazingene kwakho yebo manje manje lo ingakho lento engisho ukuthi ngiyacela inhlelo ziningi yazi lento ngizoyisho ngihlale ngibuye ekhaya ngimi yazi inhlelo ziningi kodwa inhlelo ziningi esibuka ku YouTube bani but ngiyacela ngiyanxusa umuntu oyiphathi yalolu hlelo isubscription ibalekile ayibalekile ukuthi mhlambe kukhona kunecha inhlelo ukuthi uyaziwa uhlala uphasithi uyayinikela wena ukuthi ilento ekwenzekile noma eyenzeka amakholwane ingenzeki kuwena usukuyinikela ngaleyo nto cabanga nje umnikelo 20 rand ngenyanga ucabange imali sinabantu abangaphezulu kwa 100,000 la kodwa i-membership ingaphansi ka 140 i-membership le okay uma ngase ngithi ngiyalinganisa uma ngase ngithi ku 140 ke shola indawo yokwakha i-building so ithathaphi ufunekela phela lezi zinto zihamba kanjani sino 150 abantu abanemember kodwa ama followers more 100,000 okay shothi ngalo 150,000 akwesibali nje 150 no 100,000 akuphumi ngisho ikota lapho hey okay mangase kuthiwe ke kunomuntu othi ama followers emaningi kodwa abantu abasubscribe awu bancane kangaka ayinena nimisela okushuthi sesiyaluza kodwa sina ama followers amaningi singelinganisa shuthi we are not in the same page nabo ngoba uma ngathiwa bayayikhokha ngabe sesithengele site ngabe sesindawo ngabe sekushoda okuncane ngabe sesizenzile nezinye izinto eziyimfihlo esingeke siyikhulume ngoba la kubantu but ngabe kuningi wena ose ushintshe ngayo impilo njengoba kuthiwa we saving the future of Africa lalela mntakababa cela ukuchazela kanje akuyona umdlalo ithathe njengokuthi wena uyascrolla uyabuka kodwa if i-background yokuthi saving the future of Africa mawuphuma kwakho manje ubuka ubone ngathi right yonke into cha usixolele bandla ungasubscribe kodwa munento ethi ikwazi kwashintsha emhlabeni kwakube emhlabeni akufani nobaba omkhulu singakusho ngomlomo sikushe practical ngiyakushorishela ukuthi impilo yokusaving the future izoya kude kakhulu mfethu kwafika omunye ubaba lapha yazi nje lo yaba mfethu wayiphula inhliziyo yami lo baba wamanje mfethu yabona mawuzokhalelwa mfethu indoda mfethu intshebe mfethu umuntu onayo yonke into uthi wazala ingane yabayodwa kodwa manje seyidakamizweni uthi mfethu ngacasuka ngayishaya yahamba uthi hayi ngahamba ngayilanda ngathi woza kuzobhemela la ekhaya uzothengelwa lento la ekhaya bahlela nonkosikazi wakhe umndeni banengane eyodwa qwaba uthi mfethu simthengele ekseni emintambama kodwa waphuma wahamba kuyimanje angimazi nokuthi ukuziphi inkalo avele lo yakhala mfethu mfethu cabanga mfethu usuyizela ingane yakhe iyodwa mfethu hey ezofuna usizo amkhethe mfethu ayikho into engakusiza ngayo izwani ba kunzima anginayo ayikho imali angenayo onke ama rehab ngayihambisa kuona kodwa manje usathana mfethu ufana ingakho ngithi mina balaleli ziningi izinto lalela wena into uNkulunkulu ayizoyenza la isimanga ingakho ngithi mina ngiyacela mina ukuthi sitraineke nathi siqhubeke sitraineke ningaye kusifonela ningaye mekuthi professor mhlambe ubhizi banike inamba yabantu sikhulume nabo ngoba ngifuna bonke abantu ngifuna ukuqoqa bonke abantu manje abazoba yipart and parcel yalento uNkulunkulu afuna ukuyakha ngoba angifuni ukuthi lolu hlelo selisize impilo zabantu engibaziyo cela ukukhuluma ngami nje kungabi bikho umuntu edimefone edinga usizo angalitholi ingakho ngithi mina ngokucabanga kwami ngengqondo yami mhlambe ngeinhlelo zeMPTV1 angiyayikhipha kuzona kodwa ngokucabanga kwami mina Sifiso ngiyiphathi yeMPTV1 ngenhliziyo yami ngoba ngiyafisa ngiyazi mina ukuthi ngokuza la kwakhanda in from day 1 up until the last day up until kuze kube manje lento yakhandeka kumina iyinto umlingo ngangalendlela ukuthi ngifuna ukuthi isize nabantu so asikho ngaphandle kweni siyacela angifuni ukuthi menifona noma ngabe ninalupho inkingi ngisho ngathi useyabhema
yabo lokho ozokusho uma ufonile mina ngiyazi ukuthi kuyangisiza mina ngoba into engizoyikhuleka noma ngizothandazela ukuthi ingane yakho ngathi ingasheshiyeka awazi wena uNkulunkulu usebenza ngemfihlakalweni ingakho ngithi ningayeki animthola uprofessor mina namba eminayo ningangifonela maybe naye anganqeni ukuthi anitransfer kunini ngokuthi mase siyakha lento siyabaza abantu abasenkingeni abaneyinkinga izingane zabo siyabaza abajwayele ukusifonela badinga usizo uzoyakha lento ngathi bafethu uNkulunkulu lento angeke izibe possible ngeke iziyakheke uma singekho thina njengoba sikhona siyayinikela ngasho ngathi mina ngiyinikela ngayo yonke indlela ongayicabanga phone call ukuthandazo ngoba mina ngiyakholwa umuntu kaNkulunkulu ongasho ukuthi akaphile emhlabeni noma ongenayo amaphutha lingizwe kahle ngoba abanye bathi hey usewumfundisi kuse cha ngumfundisi ngokuthi ngazi uNkulunkulu la ngisiza khona mhlawumbe awazi nawe njengoba ngibeke phambi kwakho nawe uzosizakala angikugxeki ukuthi ukholelwa kanjani but konke okholelwa kukona sizohlangabezana nakho sibe into eyodwa ngoba bathi divided we fall but uma sindawonye siya conquerisha united we win yayonke into engizama uyichaza so siyacela kakhulu ngiyacela kakhulu mina kube noma ngabe kuthiwa kuyangihlukumeza mina kuzohlukumeza umzimba wami kodwa umoya wami wokusiza abantu ngekuhlukumeza yila ngikwazi ukuthi ngikhule khona ukuze ngikwazi ukuthi abantu abalendelayo bangikwazi ukusizakala so ngiyacela kakhulu open book nje mina ngiyo yonke into bafethu idla amaningi esakeni bafowethu kuyosiza ukuthi unikele ngo20 ungagcini usuyithola umuntu okhipha u30,000 iwani we rehab so bafowethu nina abadlala noPapa ekhanda kamenza indaba lo muntu omemeza ngathi uyakhalela ukuthi igula lajama lichithekile awuma usubuka uzofika la okusho ukuthi sidla amaningi esakeni bafowethu umlando lona umlando weepisode la ngicabanga ukuthi khona imvubelo lena enizothola konke enikudingayo njengoba sasho ukuthi kancane sohamba sihambe sidame simlanda umfoko kaManana nabanye abaphumele edakamizweni nabo sobalanda kodwa umuntu onamandla olimini ophathisiwe kunabo bonke laba sebeke baphuma umfoko kaManana yena futhi selokhu simlanda futhi nesohamba naye sihambele izikole ukuze sihambe siyoqwashisa izingane zenu mawusubuka uzofika la isidla amaningi esakeni lokhulumayo uprofessor Ngengoka Mkhize ngidabukale kwanongoma madoda esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kwaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethola uchungechunge le oyethamele how I ended up in drugs okuyingozi engaphansi kwasitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke besilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni iziphi futhi ingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa ngakho ke abafowethu siyacela ukuthi nilisupport uhlelo subscribe and join membership just only 20 rand ngenyanga abafowethu kungawenza umehluko empilweni zabantu abaningi nokuke kube nzima ke uma umuntu efuna ukukhokha 20 rand ngoba ingane yakhe isiphakathi kanti ungakwazi ukuvika ukuthi ukwenze ingane ingakangeni ukuze soba namandla okuhambela zonke indawo senze nalezi ezinye izinto esifisa ukuzenza ukuze sikwazi ukuthi sivikele umphakathi wakithi ngakho ke mina sengcenga